uDarrell benoHazel Edward bangochwepheshe kwakhiweni kwe-compost asebengompetha ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu iminyaka eminingi. Ingakho le ngxenye izoqukatha imisebenzi eminingi yamandla abo. I-compost iyona enhle kakhulu endaweni yezikhuthazi. Ayikhiphi nje izinga lomsoco, kodwa isiza ukubuyisela izilwanyana ezemvelo ezisiza emhlabathini. uKorinte wesibili 9 verse 8. uNkulunkulu unamandla okunipha umusa wonke uvame, ukuze kuthi ninokwanele konke ezintweni zonke ngezikhathi zonke nivame imisebenzi yonke emihle. uNkulunkulu yenzile indlela yokuthi wonke umuntu akwazi ukuba nekhambi lokulapha umhlabathi, i-compost. Ngokubuyisela umhlabathi i-compost esezingeni eliphakeme, abalimi bangavuna ngokufanayo uma kungekho ngcono, okunenzuzo isikhathi eside uma uqhathanisa nezinye izivundisi. Iyini i-compost? Yimfucuza eboliswe izilwanyana ezincane ekungelula ukuzibona, ikakhulukazi amagcilwane nobulwembu noma isikhutha. Ukuqiniseka ukuthi i-compost yethu isezingeni eliphakeme, kufanele silandele imigomo efanele, sigxile kwizithako ezifanele. Izinga lesitaki kube u2 meters ubude, u2 meters ububanzi, u2 meters ukuphakama. Lona mncane ngokwanele ukuthi umuntu oyedwa ngawenza ngamahora ambalwa. Kube ukuthi kuvumela amazinga anele okushisa ngaphakathi kwenyanda. Leli nani le-compost linganela endaweni engange-hectare noma u-half we-hectare lombili. Asikuncomi ukuthi unciphise lesi sikali sibe u1.5 mm makhona onke. So what ingredients do you need for your compost pile? I-compost yakhiwa izithako ezintathu, i-nitrogen okuhlaza kanye nokuzinkuni nezinswaba ezomile. Okokuqala i-nitrogen. I-nitrogen iyona mkhwezeli wendunduma wemvunde futhi yenza ibacteria iqhubeke. Ukwakha i-nitrogen kufanele kwenze u10% enqwabeni yakho, futhi ungasebenzisa amasaka angu-15 omquba noma imidumba. Izinhlobo zemidumba ongazisebenzisa ukwenza imvunde, bheka incwadi yakho. Okwesibili okuluhlaza. Amaqabunga aluhlaza angumsuka kashukela, abalekile kwimvunde enhle. Okuluhlaza kufanele kwenze u45% wenqwaba yakho, nakho konke okunqunywe kuluhlaza noma komile kusathathwa njengokuhlaza. Okwesithathu okusasigodo isomile. Okuhlaza ngempela kusiza ekugqugquzeleni ukubola enqwabeni ngoba kuhlakazeka kancane, kunciphise ukonakala kwenqwaba ngenkathi okomile kungeza umthamo. Okomile okusasigodo kulingana nokuluhlaza, kunikeza isilinganiso sika45% enqwabeni. Sasigodo kufaka phakathi isikhwebu, izinhlanga, amagatsha namagxolo. Ekubeni okomile kufaka utshani, amaqabunga nokhula. Ngakho ukwakha u2x2x2 wenqwaba sizodinga cishe u600 liters wamanzi, amasaka angu15 omquba, okulinganayo u45% okuhlaza, u45% okusasigodo esomile. Lezi zinto kufanele zitakwe ngokuhlukana kuze kufike lesi sikhathi lapho usuqoqa ngokwanele zonke lezi zinto. Ukuqoqa izinto ezanele ukwakha lenqwaba kuthatha isikhathi. Ngakho kumele uhlele kahle. Abalimi abatshala ngendlela kaNkulunkulu kumele bazihlanganise ngabanhlanu ukuze bahlangane, bathandaze futhi basizane. Uma lamaqembu ehlangana ndawonye emva kokuhlangana kwekhaba ngesikhathi kunezinto eziluhlaza ezanele endaweni, yilapho bengenza inqwaba yabo ndawonye bendawonye. Qala ukuqoqa izinto ozozidinga kwinqwaba yakho kusenesikhathi, ngesikhathi koma izinhlanga. Okuyisikhathi lapho khona abalimi bethatha ikhefu ekuhlakuleni. Lesi isikhathi khona kunenqwaba elukuhlaza, kanti le nqwaba inesikhathi esanele sokuvuthwa kungakabi isizini elandelayo. Isibonelo, endaweni lapho khona kutshala ngoNovember, enza inqwaba yakho ngoFebruary, uqede ukuyiguqula ngoApril, ihlale izinyanga iphole ukuze ilungele ukusetshenziswa ngoOctober.
Uma wakha inqwaba yakho, kubalulekile ukugcina inani elifanele. Indlela elula yokwenza lokhu ukuxuba izigaba ezahlukene ezintathu zezithako. Cwilisa okuluhlaza nokusakhuni okomile esitsheni samanzi ngaphambi kokuba ukufake, ukuze umantise izigaba kuze kufike ekugcineni. Ukumantisa kahle nje zibekwa kuyosho ukuthi ungahle udinge amanye amanzi, mhlambe kanye noma kabili kuyinqubo yezinyanga ezimbili. Qala ngo-20 cm okusakhuni olomile, Woody dry. mese ubeka u-20 cm okuluhlaza. Emva kwalokho amasaka amabili omquba amathiswe kahle ngaphezulu. Qhubeka uphindaphinde izigaba uze ufike ebudeni ebungango-2 meters. Ngemuva kwezinsuku ezintathu, inqwaba yakho isuke isishisa isidinga ukuphendula. And it's heating up and it's ready to be turned. Indlela elula yokukwenza lokho ukuhlanganisa inqwaba yakho ngokulandelana engu-2 meter by 2 meter usebenzisa imfoloko. Indlela yokuguqula igcina izinga lokushisa elikahle. Hlanganisa zonke izithako, thatha okade kungaphandle ukubuyisele ngaphakathi. Shayisa inqwaba yakho ngomoya, uhlezi ubuka izingalo mswakama bese uyalungisa uma kunesidingo. Uma inqwaba yakho ingaphendula, iba nephunga elibi eholela ekuvundeni okungekho sezingeni elifanele. Inqwaba iyashesha ukusha ngenxa yamabacteria. All the bacterial activity. Hayibo Patrick, Ukushisa okukahle kwecompost kufanele kugcine phakathi kuka-55 kuya ku-68 degrees Celsius izinsuku ezintathu. Ukubulala yonke imbewu nezilwanyana ezingadingekile. Uma ungayiphenduli icompost, amazinga okushisa angafinyelela ku-70 degrees Celsius. Lokushisa kungenza kubulale izilwanyana ezidingekayo, kuphinde futhi kushise noma kumoshe icarbon. Indlela elula yokubheka amazinga okushisa ukusebenzisa i-temperature probe. Enye indlela eshibhile ukusebenzisa u-8 mm wenduku yensimbi. Emva kokuba usuyifakile ungabheka ukuthi ungakwazi ukuyibamba imizuzu emihlanu. Uma ungayibamba amazinga okushisa ngaphansi kwa-70. Uma kungenjalo kusho ukuthi singaphenduli. Sikhumbule ukuthi sisebenza nabampofu. Umhlahlandlela olula ukuphendula inqwaba yecompost njalo emva kwezinsuku ezintathu. Ekuphenduleni kokuqala njalo emva kwezinsuku eziyishumi. Ekuphenduleni kwesine noma kwesihlanu okulandelayo. Amazinga okushisa ayehla njalo emva kokuphendula ngakunye, bese ephinda enyuka alinde ukuphendula okulandelayo. Lo mjikelezo uzoqhubeka kuze kuthi initrogen esenqwabeni iyasetshenziswa. Uma silandela umhlahlandlela wamazinga ezithako, amasaka awu-15 omquba. Icompost izoshisa ngokwanele ukuze ibole futhi izobe isiyavuthwa iphinde iphole emva kwamasonto ayisithupha kuya kwayisishiyagalombili. Hlanganisa lezi zinto ezahlukene ngokwanele bese uletha izinto ezingaphandle uzifake phakathi nendawo ukuze nazo zithole amazinga okushisa aphakeme. Uma uphendula inqwaba yakho, hlola ukuthi isaswakeme ngokwanele njengoba umswakama omuningi uyalahleka ngesikhathi ushunqa. Ukugcina isimo somswakama wakho siku-50%. Ungakuhlola lokho ngokukhama esandleni sakho. Uma umswakama uconsa, kusho ukuthi umanzi kakhulu. Uma engekho amanzi aphumayo, kodwa uma uvula isandla sakho, okuphethe kungabuyeli esimeni sokuma kwakho, kusho ukuthi kome kakhulu kudinga amanzi. Uma kucindezelwe, ungekho omunye umswakama ophumayo, bese kuthi uvula isandla sakho, kubuyele esimeni sakho. Sekusondela esimeni somswakamo esingu-50%.
Yenza inyukele kahle ngenhla inqwaba yakho. Beka utshani bokufulela noma amasaka okusanhlamvu ngaphezulu ukuvimbela imvula ingayibolisi kakhulu inqwaba. Emva kwezinyanga ezimbili, inqubo yokuphendula isiphelile, kodwa washiye ehlangene kahle ezinye izinyanga ezine ngaphambi kokuba uwasebenzise. Uma usuqedile icompost yakho, kufanele ibe nombala onsundu, inuke kahle futhi icebe. Ibe nesimo esithambile futhi kufanele ukwazi ukubona imicu yolwelwezi kuwo. Uma isivuthiwe icompost ingagcinwa ngisho iminyaka eminingi ngaphandle kokwanakala noma ilahlekelwe umsoco wawo. Emva kwalokho usudinga ukuthi uphendule, kodwa khumbula ukubheka amazinga omswakama njalo. Kulesigaba icompost yakho izobe isinomswakama ophilayo kanye nemvunde. Icompost embileni. Yimba imigodi efinyelela ku-15 cm ukujula. Bese ufaka u-350 mm umugodi ngamunye. Bese ugqiba inhlabathi kulo 5 cm osele. Izinga lesivuno ngecompost enhle singaphezulu kakhulu kwamathani amahlanu ngehektha futhi izindleko kuba ngabasebenzi kuphela. Umlando wesivuno ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu usebenzisa icompost kuphela emhlabathini ongakaze utshalwe kuwe siba ngamathani angu-8 ngehektha. Kodwa ngiyakhuthaza ukuthi ufake isikhuthazo sika-urea noma ammonium nitrate eminyakeni emibili yokuqala ukukhuthaza amazinga e-nitrogen. Icompost isikhuthazi okumele sisibone kuwo wonke amasimu okulima. Njengalokhu sifundisa ukwethembeka kubalimu ngalokho uNkulunkulu okuhlakanipha kwakhe konke ekubeke ezandleni zethu.